uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ophilayo. Elastula. Oh yes. Ngifuna ukuqhubeka nohlelo bathandekayo our second session. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Zole ihlakala nzima. Sisize mongcwele continue. Thank uNkulunkulu siyabilelela 540 ministry yonke. Siyabilelela bonke abafundisi, siyabilelela izinkosi esikhona. Umama uZwane is our host nomphathi wombona, sibingelela igama likaJesu. Angazi bathandekayo ngifuna ukuqhubeka uhlelo kodwa kukhona nje shaka phasi. Hayi wawunjalo uNkulunkulu vele umthetho. Yes. No, silekelele Thixo. But should it happen ukuthi you feel ukuthi khona okungasahambi kahle lapha ya emuva kukhona into abayilungisele kakhulu, angifuni ukuthi ngithi abanoshukela uyayiqeda leyo nto uJesu wasithandela. But should it happen ukuthi you feel ukuthi you need something manje ukuze ukwazi ukuqhubeka, khona into lapha ngemuva abathandekayo bawusilekelela abazalwane. Sisaqhubeka nenkonzo kwesiphakamisa izandla kanjena nje bathandekayo. Mawumele wokwenza nje ngendlela othanda ngayo, ngendlela nje ofisa ngayo, ngendlela nje ozwa ngayo ukuthi yenza wenze kanje manje. Kwenza nje ngendlela othanda ngayo, kwenza kanjalo. In the mighty name of Jesus. Yacela bathandekayo, angazi nompastor Mzizi sekhona yini. Okay, can you please just come and welcome our guest as we continue bathandekayo egameni lenkosi. Glory to Jesus.